Mbukelo wami ake sikubingelele sikwamukele kwi-TCJula TV. Namhlanje asizoba kude kakhulu. Namhlanje ngifuna ukuzokhuluma nalo muntu othi sengihlale nalo muntu iminyaka yo7. Ngizalela izingane. Kodwa akasiboni nje isidingo sokuthi aye ekhaya, akasiboni nje isidingo sokuthi akhiphe imali athi uyongilobola. Lo muntu engikhuluma naye njengamanje ngithi wena umuntu osuhlale nomuntu usuzale sekuzalisa izingane ziyalamana eduze kodwa akutshela ukuthi akakabi ready for ukuthatha. Ungamlwisi. Sondela. Sukuma usondele kuthina. Sikunikeze into thina ozomshaya avuke ekuseni abuze ukuthi i-address yakini kambi kephi. Umumtshela ukuthi awusazi ukuthi ekhaya athi asambe siyofuna ngoba ngifuna ukukhokha ke ngifuna ukulobola. Mshaye. Ngaloko ngichithele isikhathi lokho ushona lena le umuntu usuhlale naye more than 3 years engakukhokheli uzokhokhela uba uzothathwa ubani ngoba usuhlale naye wakusalisa ingane ezo3. Shaya. Kunalamadoda lawa athi ngimfundisile ngamenzela yonke into emva kwalokho ngimtshela ukuthi akasazibone nethandana nami ngoba ngiyi-security. Kuyaboshwana ke namhlanje. Mosha umuntu wesifazane uyaboshwa. Ubulala umuntu wesifazane uyaboshwa. Akufuneki ukuthi ubulala umuntu wesifazane. Thatha umuthi. Ngiyeke thatha ikhwama athi uyahamba. Uthatha idliso lomoya wena. Uyayazi into ayithandayo. Uma ukuthi ubethanda ichocolate, thenga ichocolate la ithandayo. Ifake kuwona lo muthi lo uwenze ngendlela esiwenza ngayo bese uhlala phansi uyalidla. Uyamtshela ukuthi sibani bani. Nakho la ubhilonga khona. Uzobuya ubuyele la. Akho umuntu wesilisa ophila nawe ngaphandle kwami. Udla ichocolate kuthiwa kuqede. Noma mekuthi ubethanda ikhekhe udlela ikhekhe lakho uqede. Hayi sobona ngaye. Uzobona ngemoto ipaka ephuma ama-suitcase aphinki futhi esebuye sethi hayi cela siyilungise lento baba kaSinesi siyilungise ngoba ngiyabona ukuthi ngenza iphutha. Uma iphinde ebuya ke sihlala phansi phinde uthathe lo munye umuntu ushaye inhlanga ezo3 la ngezansi kwenkaba uphinde umshaye futhi. Ushayela ukuthi ke manje angaphinda nyakazi. Ngoba asizokudlala abantu esofike sibenzele izinto sibanikeze imali sibafundise emva kwaloko bese bephinde beyasilahla. Asizokudlala abantu. Ungavumi ukudlala umuntu wesifazane. Siphinde sizobheka la. Kunamadoda athi umuntu uyazi njengoba ngizophuma emsebenzini kuthiwa ngizothola 100,000. 100,000 angeke uzokulast even for 4 days. 100,000 ungasasebenzi. Angeke uzokulast even for 4 days. Kulo 100,000 kunemali obungayikhipha. Uhambe uyothatha into ezokwazi ukukulekelela, into ezokwazi ukukusiza, into ezokwazi ukushintsha lempilo loyiphilayo. Ukwenza uphila impilo yobudoda, ukwazi ukuphila impilo. Uyazi ukuthi mangabe ungena mali shanga kuthiwa kunomcimbi ekhaya ubhuti omdala uthi lapha la kuthiwa eyithula wena kahle. Kubizwe lomncane kunawe kutshela wena ukuthi sibani sizokwenza njani manje ngoba 1 no 2 no 3 awenzekile bese yena eyasha athi hey abahambe laba akho wena sobizwa ngolaba kuthiwa bahambe laba bokwenza ukuthi nokuthi bahambe laba bothenga inkomo uzoyikhipha imali mina. Uthi umfana wakhe nomncane ngoba umfana wakhe nomncane uvule ingqondo wahlakanipha. Wahamba uyofuna ngenako. Wahlala wena wathi hey ngeke mina ngithathe imali yami ngeyimosha mina ngiyonikeza abantu abazodlala ngami. Ekugcineni kosuku phela kwaleyo mali kuphela kwempilo yakho. Uyazi ukuthi amaXhosa ngengeza Eastern Cape especially abantu besifazane ngiyithulela isiqoko. Abantu besifazane base-Eastern Cape bayazithatha izinto kufana nabase-Cape Town. Bayazithatha izinto zokuphila ziyabaphilisa, impilo zabo ziyashintsha. Bese kuba namadoda ahleli nje. Aloko umuntu ojabule ukuthi le moto engihamba ngayo ngayithengela unkosikazi. Uyamazi ukuthi unkosikazi wakho uphalaza apha ebusuku, uyamazi ukuthi ugeza apha ebusuku, uyamazi ukuthi usuke eshisana uma usukulele wena. Akwazi. Kodwa nje into yazi ukuthi mina thina siyakholwa lapha kwami. Ngene nje into yomuntu ondliwe kona kodwa umuthi. Ngakho ke madoda anizama ukuvuka. Nizame ukuthatha initiative ezamadoda. Nenze isiqiniseko sokuthi yonke into ekhona la ekhaya nginesandla kuyo. Awungabi nje wena nesandla ekuthenini ukwazi ukushayelela iqaphu, ushayelela amawindo lokuqongqothana nama-frame amaplanga. Kusekhona ama-aluminium manje. Umkakha kathi fika uthatha into yakho umvala amehlo uphumele la inyanga kanti yomsurprise yomkhombisa imoto oyithengile entsha. Hayi ukuthi njalo mefika umfazi uzomtshela ukuthi hey irayisi liphelile la
manje ngigcina ngaphekanga. No, uzophelelwa isithunzi. Ngicela sisukumeni bantu bakithi sifune izinto ezosisiza nezosilekelela nezoshintsha impilo zethu. Kulo nyaka unyaka ka2025 last year lokuthi uyabona nje ngifuna ukuhamba mina nje kudokotela othize ngiyothatha into ethize. Waze waphela unyaka ikhona imali nakulo nyaka unyaka uyaqala. Uhlulwa yini ukusukuma noma kuthiwa uyanga-ke kumagebe? Bakhona odokotela abaphethe izinto even zako India, bakhona abadokotela, bakhona okhuluti, bakhona onoyoyo, abantu abaphethe izinto. Noma kuthiwa usazanga-ke kumagebe, shona kuyena uthathe into ezokwazi ukuthi kulekelele, ezokwazi ukuthi ishintshe impilo yakho. Ngoba into ebalulekile uma uyindoda iba nemali, ayinegotiate leyo, iba nemali. Uma ungenayo imali awusoze waba indoda. Don't ever call yourself a man if you don't have money. And uhlupheka ngokuthanda. Awukwazi ukuhlupheka izinto zonke zithathwe zabekwa phambi kwakho kwathiwa nazo izinto zokuphila. Wena kodwa bese uqhubeka ukuthi hey mina ngashiya uma mina mina ngiyahlupheka. Uhlupheka kanjani? Yonke into ithathwe yabekwa phambi kwakho. Sithi sukuma, sikhona isigubhu sabathu. Thatha isigubhu sabathu. Asizokuhlala egcekeni, uzosigubhela ngaphandle, sihlale ngaphandle. Sikwenzele izinto zamehlo. Ikhona inyoka ayizukuhlala egcekeni, uzoyibeka ngaphandle ize ngoba izofaka lento eyifakayo. Akhona amadoda omthetho, uzokhuluma nawo uwatshele ukuthi ufunani, akunike lento oyifunayo. Kanti kuphi okufunayo wena ukuze uthathe isinqumo, ukuze wena ushintshe impilo yakho? Ufuna kuze kuthiweni, ufuna kukhulume bani, athini? Ingane ezabangani bengane yakho ziphatha amafoni, ama-iPhone. Ingane ezabangani bengane yakho ziphatha imali esikoleni. Ingane yakho hlezi icela, izodlala abafana ngoba wena ufuna ukusukuma. Izofika neSamsung, upopopo weSamsung, inikezwe isikhotheni inyana nje, ifike ijabule ngoba ubaba wayo uyahluleka ukafota. Emva kwalokho bayimithisa, usala kanjalo. Sewuyakhala, sewugxibana nomfazi uthi le ngane ihlulekile, kanti wena uhlulekile ukuba responsible. Thatha isinqumo njengendoda. Abantu abafana nobadokotela ababeya kothenga imoto ngoJanuwari, wena kuthini kuwena? Ziningi izinto ezizenzayo. Kuthini kuwena? Uyohlanganisa u50 njengamanje. Awunalutho. Ikhona le mali yakho iphuma nayo kwipension, lokhu uyidla kancane kancane. Phela into yaziyo ukulobola abafazi. Kuzokusiza ngani lokho? Sukuma njengamanje, uthathe isinqumo ngempilo yakho, ushintshe, usondele kubantu abazokulekelela. Ikhona inombolo 078 3170 554. Ukhumbule, akuyena wonke umuntu osuke ufuna ukusizakala, kodwa lo odinga usizo uzokwazi ukulithola. Siyabonga.